leza inyongo kuyinyongo yophaphe okuyiyona ekuqala nje ingene kumakoti ekhanda, kuphinde kuzoba inyongo yomncamo ophinde futhi ingene enhlokweni kamakoti ngoba phela kuthi maqeda ukuyimbuzi yophaphe umakoti enziwe ikhanda kufakwe nensoyi lapho sosekukhombisa khona lengane ngempela ihamba isayini yokuqala ngeleso sikhombisa ngempela ukuthi hayi cha insuku ayisekho ngempela. So qala ngembuzi yophaphe-ke nganitshela ngathi akuphanjaniswa, qala ngenkomo yomncamo kuze imbuzi yophaphe, cha qala imbuzi yophaphe bese kuza inkomo yomncamo ngakusasa. Leya mbuzi yophaphe uma ngabiwa kunenyongo engene ekhanda kumakoti enhlokweni. Kanjalo futhi nakuba sekuyinkomo yomncamo ewile kuba nenyongo yenkomo ezongena la ekhanda. Mhlawumbe abantu abaze banginaka ukuthi ziba u-2 inyongo zamakoti uma ngabe sinesigcawini laphana. Leza inyongo suke sekuphambanile uma izosala ngale emzini. Kusuke sekuphambanile kakhulu. Ziningi izinto ezenza ukuthi imishado ngelinye ilanga ihambe hambe sifiphazela ibe ney'nkinga. Bese ngiphinda futhi ngigcizelela abantu abahleze beyifonela beyi-WhatsApp-ela ukuthi umakoti akaphume egqokile kubo kwakhe emzini. Lento yamaphinifa nama-tight ukuthi hayi ngangibethe i-tight mina, cha awugqoki uma uphuma emzini, uma uphuma ekhaya uye emzini ngoba nesidwaba lesi osuke uphuma ngaso ngenhla uzongena esibayeni. Uma usuka lapho uzosuka esibayeni uphume ngehubo, ihubo bekubambe kahle abantu lokho, bese ufika emdangweni wegceke, ifike lapho ngale ngaphandle siyakhunyula isidwaba, bayosho bangifakazela kuma-comment abaganile. Masikhunyula isidwaba usubhinciswa ingubo futhi usuya kuphi, usuya emotweni ngoba le ngubo kumele uyongena ngayo emzini uyifakile uyimbethe yodwa, ingafakwe naphinifa, ingafakwe na-tight. Vele i-tight-ke nje ayihlangani, i-tight iyafana nebhlukwe. So-ke vele suke sekuphambene kakhulu. Ziningi into ezenza ukuthi iy'ngane zabantu zigcine sey'ba nenkinga lapha. Bese ngiphinda futhi ngithi eyokuphambana kwey'nhlangothi umkhuba wegodi. Akuphoqi isintu uyaphambana iy'nhlangothi, alukho uhlangothi lwenkomo kumele lisuke ngapha uma ngabe kuganselwana luye ngapha kuphinde kusuke uhlangothi ngapha luye ngapha, cha akukhishwa zona iy'ngane la bekungahlengwa zona iy'ngane. Akuphambana iy'nhlangothi nje makuseniselwana, cha. Zimbalwa kabi into ey'balulekile uma kufa lezi y'nkomo uma kuseniselwana. Ngapha kumele kusuke inkomo umhlubulo ozoya ngapha, ngapha kumele kusuke le nkomo yomqhoyiso evusa umakoti izoya ngapha. Akuphambani iy'nhlangothi, kodwa-ke ngeke igodi kulungile. Bengaqhubeka abantu bekholele ngokwey'godi zabo ngoba kunzima ukushintsha abantu into yegodi, yingakho abanye begcina sebefuna ukulwa. Kodwa kusasa kwenza ukuthi kube nomthelela omubi oyinkinga ngoba ngisho kwakhona lokhu uphuma ingane egqokile kunomthelela omubi. Leza inyongo ayisali lapha na. Mangabe kuzophuma udwendwe kini buzane, consultani kubantu nibuze. Ningenzisi ingane into engenziwa ngoba kusasa ithi ifike emzini sekuney'nkinga, sekuney'ngqinamba emzini. Sekuney'nkinga kusahlale abasayithandi le ngane, kodwa namhlanje oma bethi basithetha siganwe, kodwa mase siganiwe amakhosikazi abawafuni. Yini njalo ezinye izinto kuyenzeka ngamabomu ngoba kuthi izinto uma zenzeke ngemkhuba, zenzeke iphanjaniswe ongasisona isintu bese zithi izalukwazi thina sikwazi lokhu siyaqabuka. Thina saphuma sizwa la siyogana lo muntu esimamisela umendo uphuma ugqokile ubani lo muntu, kanti kahle kahle ushiya inyongo futhi ngale emzini kwenzakalani. Kuningi bafowethu, isintu sibucayi, ngisho amakhehla amadala kuyenzeka phambuke. Yebo sithi indlela ibuzwa kwabaphambili, kodwa kuyenzeka nabaphambili bengayazi indlela. Sahluleka ukusho njalo sisho ukuthi kuyenzeka nophambili ukuthi uphambili impela kodwa indlela naye akanalo ulwazi ngayo, uyantungazela naye. So lihlupheni nibuze. Ngiyabonga ethuba.